Yeah, bafowethu, this is Durban Network. Sinithembisileke sathi siyeza kwiKhaba Cup. Njengamanje ke nginosithebe insizwa enamagalelo ngeke ngize ngisho ke okuningi niyazazi mfowethu nawuzile wazoba ingxenye yababukeli beKhaba Cup. Uzizwa kanjani ukuba ingxenye yale tournament? Ya ngifukama ngijabule kakhulu kuba khona la cause nami umuntu engisengayo lana ngithinta ukuthi soze ama games so ngathi nami ngaba interested ukuzobuka. Ngicabanga ukuthi kuyamotivate nawo umuntu okhona ukuthi ngathi sibe khona support ibhola. So ngicabanga ukuthi umuntu wenza tournament into enkulu ayenzayo especially ngesikhathi ama holidays so. I think into oqoqa umphakathi and everything yenza ukuthi ngabi nento eningi eyibhedayo but ukuthi kuhlangane kudlala ama games. I think nangiba iphathi yale ama games ngijabule kakhulu ukubona abantu behappy. I-turn up mfowethu ayidisappoint iKhaba Cup. Abantu bahleze bekhona bazoyibuka. Kusho ukuthini lokhu ebholeni elisafufusa eSouth Africa? Yeah, ngicabanga ukuthi ku-create ama-opportunities amaningi because ngewazi baningi abantu abakhona la mhlawumbe ababheka abadlali abathize and nokudlala la anything one game mhlawumbe ungayithola usudlala professional ey'ntwaneni. I think ilonto nje ukumotivate umphakathi ukuthi anything is possible futhi masasey'ntwana uma udlala ama-games aso manje most of yama-team vele bathatha ama-players from ama-tournament akuselula ukuthi uhambe ushayela but kuma-tournament if you playing good football and everything so anything i-team ingafika baselekse khona. Yeah, ikhona mhlawumbe i-team one-idea yayo la kwiKhaba Cup mhlawumbe ungayibhejela ukuthi hayi cha lezi zingase ziyiqukule. No njengoba ngisho ngiyaqala ukufika namhlanje and ukuzoyibuka i-tournament ikhathi ngikade amathema amaningi angiwazi kahle but nje umuntu ongibonile ukuthi angize la yonke into I think wena ngimsupportayo nje intwana zazadlala ngale so ngizosupporta zona kakhulu. Okay, siyabonga mfowethu. Nakubonga mina. Yeah, bese khona si Durban Network nosithebe. Danko.